ngase 37 yeah. Sathi nyama nanonodubula sayeza sokuntambama lapha la sokushaya ngisho upast 7 so lokho sihambe ekseni la hayi sibuye ngimshiye endlini ngibuye ngizobona izingane nonkosikazi endlini. The following day ngangisebenza ekseni from 6 to 6 ngesonto mhla ka 8. Ngivuka ekseni ngihambe ngiye emsebenzini. Mangibuye emsebenzini no ngisebenza u8 to 5 yeah 8 to 5 6 to 6 ngiqala izolo ngomsomloko. Mangibuya ngehla ngoM1 afona udubula ngesonto. Dubula Mbatha. Bambela mfana wami. Bambela Dubula mfana. Afowethu ngibikelela nonke eMzansi Afrika. Nama TikTokers nje wonke ngibikelela bafowethu. Bafowethu bengazi ukuthi Dubula ngispenda iweekend yami nayo yokugcina kwemhlaba. Bengazi mfowethu. Mhlambe ake ngisamarize nje bafethu kancane impilo yami noDubula. Ngesikhathi esincane uDubula ngimazi. Izinyanga nje ezimbalwa. Sazana nensizwa. Ngathanda ubuqotho bayo. Ngathanda ukuthi indoda engazenzi into engasiyona. Ngathanda ukuthi umfana olithandayo ekhaya. Ngathanda ukuthi umfana ozazisayo izingane zakhe. Ngathanda ukuthi insizwa emazisayo umuntu wesifazane ethandana naye. Akagcinanga bafethu lapho ke uDubula okwazile ukuthi angithathe the other day angiyise ekhaya kubo la eFosloras. Bazokhumbula omthiya ngafika eFosloras ngaze ngahamba ebusuku. Kunomsebenzi owawukhona I think kwakuhlatshwe inkomo ezimbili. Enye safica ihlatshiwe enye yahlatshwa ngalelanga leli esasifike ngalo. Bafuthu saphila noDubula futhi kwamnandi. Ake ngifast forward ke sengibuye la kule weekend alemali kuyona. Ngomgqibelo mhla ka7 ngicele uDubula mfethu. Ngicela mfethu uthi ungiphekezele siyo service ngifuna ukuyoservice imoto le iRanger. Athi uDubula ayikho inkinga udlule ungithathe endlini. Nangempela ngidlule ngimthathe endlini ngomgqibelo sambeni siyoservice imoto eCenturion. Ilapha enze khona le video le ethi sengihembe mfowethu. Ngize ngithi namahamba mvuka mthiya. Kade angazi ukuthi ngiyamvalisa umngane wami lapho ke. Yeah, sasuka lapho ke sawudla inyama endaweni okuthiwa iSedovers bazokwazi lapha eOliven ngase 37 yeah. Sathi nyama nanonodubula sayeza sokuntambama lapha la sokushaya ngisho upast 7 so lokho sihambe ekseni la hayi sibuye ngimshiye endlini ngibuye ngizobona izingane nonkosikazi endlini. The following day ngangisebenza ekseni from 6 to 6 ngesonto mhla ka 8. Ngivuka ekseni ngihambe ngiye emsebenzini. Mangibuye emsebenzini no ngisebenza u8 to 5 yeah 8 to 5 6 to 6 ngiqala izolo ngomsomloko. Mangibuya ngehla ngoM1 afona uDubula ngesonto. Mgibo kuphi ngibemsebenzini ndoda ozala kimi ukuphi ngisejulisi. Dubula mfethu angikwazi ndoda ukuza lapho ke. Izingane nangomgqibelo angihlalanga nazo mfethu. Ngicela ndoda ukuthi ngihambe ngiyohlala nezingane. Ngicela mfethu ukuyobona izingane mfethu. Kunezinto kumele ngidlule ngiyithenge esitolo before kuvalwe mfethu. Athi Mgibe uyafuna ukuza kimi noma ufuni. Kwanzima bafowethu ngathi okay ndoda ngeke ngihlale. Athi ngifuna ukudlisa inyama ndoda. Yabona? Ngithi mfethu isifine ke ngiyeza ke. Ibe wosa ke ngiyeza ke mfethu. Ngeke ngihlale kodwa ndoda. Anginike location yakhe.
I remember very well ngasuka ku M1 ngajoin M2 ku M2 nga off ramp ngomgwaqo kuthiwa uMaritzburg ngazi uMaritzburg Road or what off ramp ngawo ngibheke kuDubula mangifika ngimthola useJulius lapha ngasePaki Dubula mfethu wala ndoda futhi wena engabe mfethu uyahamba phela mfethu kube ukuthi ngifika mfethu inyama sewuyosile ethi hayi fusekho wena man hawu asambeni angene la emotweni yami ngahamba ngale isitulo nasi lesitulo lesilokho satshekiswa uDubula kanje kugcina ukuhlala uDubula la usitshekisela kanje wangena wahlala kuso sahamba imoto yakhe bishayelwa umfana kubo omnyama uKhumbulane emotweni yakhe wangena uKhumbulane nanomshana wakhe ongathi uyisiguqanyana nje omnyama sahamba saya kwa Steve ngicela ukuthi mfethu engabe ngifika mfethu sewenza yonke into ndoda but kumele siyoqala manje ukuthi silokhuzana kwa Steve ngangena ngihlanya kwa Steve sa order inyama ngathatha inyama ngayinika umuntu osa bafethu abazi kwa Steve bokwazi kunendawo yokuorder nendawo yokuhlala abantu mabehla nendawo yokosa ngale ngaya straight ngawunikeza umuntu osa inyama mfowethu sicela mfethu usosela lapha mfethu sabuya sinedubula sangena emotweni yami le ngikhumbula kahle ngangivule umnyango ngihleli kanje ngangibeke unyawo la kanje uDubula ehleli la evalile ngale mina ngibeke unyawo kanje sahlala senze call naye kunomuntu esasemfonela naye so2 samfonela saphuma la emotweni ngathi Dubula mfethu sokulate manje ndoda asehleni mfethu hamba uthenga uphuthu no drink mina ngisawulanda inyama ngale bese siyadla ndoda saphuma la emotweni esincane uDubula ngo10:06 ngesonto mhla ka 8 saphuma emotweni 10:06 pake phambi kwa Steve mangiphuma mina ngihambe nomshana wakhe uDubula omnyama wesiguqa sibheke ukuyolanda inyama uDubula angene esitolo ungena uhamba nobani nomfowabo uKhumbulane nomfowabo kaNtsele nomunye umjito ohamba ngepholo emhlophe oyiparamedic bangena abawu4 bangena ngamina ngawuthatha inyama ngale remember siphume emotweni ngo10:06 awushayanga u13 minutes past 6 ngezo sibhambo siqhuma ngale ngezo sibhambo siqhuma ngale futhi niyazi ukuqhuma kwesibhamu kuba naleyo lonto nje evele ifike iclick kubantu sithuka sonke esasingale kule ndawo eyoswayo awushayanga u13 minutes past 6 abazoshaya uma siqala sithi ngiyaphuma sibheke khona mangithi uDubula mangithi hawu ukhumbula shuthi uKhumbulane bebaleke suka kuDubula eza bafethu abazi kwa Steve usuka la kwi counter uze ngala uma ngiphuma nje le ndawo ehlala kuyona mangithi uKhumbulane wegqoke iskipa esemhlophe umfana wakwaDubula kuthi ujule uKhumbulane okoqala nje kungafiki ukuthi mhlambe uDubula because amehlami ngathi ngaqhamukela kwi passage le la kwa Steve uKhumbulane phela lo bafethu Khumbulane uyakhala umfana incane ngane mangithi uDubula vele zehle inyembezi same time bafowethu ngizothi emndenini wakwa TikTok abantu bakwa TikTok umndeni wakambatha wonke nobhuti bakambatha bakaDubula engikhulumayo nabo nengakhulumi nabo umuntu othandana noDubula zingane zikaDubula ngifisa ukuthi Dudu umndeni wakwa TikTok bantu abangaqhamile la kwa TikTok esingabazi bafowethu Dudu madoda ayibencane bafowethu ayinhle lento bafowethu ayibencane bafowethu kusuka ngesonto into ebengiyisebenza izola ngazi ukuthi bengisebenza yini namanje ngoba ngivuka nje ngiyemsebenzini angazi ngiyokwenzani nakhona ayikho into evumayo akwenze kulutho
ngidubula mfowethu ngiyohlezi mfowethu ngikuthanda ndoda isibindi sakho kani yakho uthando lwakho obunalo ngomndini wakho ngiyothi kubo bonke bafethu udubula abonile ndidudu kubona bengazi mngane wami ukuthi ungibizele ukuthi ngizokubona ufa bengazi ukuthi ungibizele ukuthi ngizokubona mfethu uhamba kulomhlaba benginawe umgqibelo wonke uyangiphinda uyangibiza ngesonto ungibizela ukuthi mfethu ngizokubona uhamba mthiya sontshikazi hamba kahle mngane wami uyohlezi unanendawo ekhethekile enhlizweni yami ufike kimi waphila impilo eyonqo waphila ubuwena wangayifika wawudubula mbatha lala kahle indaba zethu uhlezi ngithanda mngane wami siyohlangana kwelisayo hawu ngisho around hayi sibona ngoma lena Hayi bafana. Skopha bafana. Ubona limit bafana. Hayi Bafana ubona limit. ulimit Limit usuhari mfana wakho. ithini ingoma Wesuhari mfana wakho. ithini ingoma njengastimela Limit mfana. Uyabona ngathi ngaqalela ukukhishwa ka December manje. awudlale pha awudlale pha ngesi awuzishwa pha Bafana, sangaba bafana. suka hamba mthiya